Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Namhlanje senza izingcezu zenkulumo eziyisithupha. Bheka-ke lamanothi ahambisana nale video ukuze uchazeleke kahle. Sinesichasiso, sinosobizo, sinesilandiso, sinesikhanyiso, sinesihlanganiso, siphinde futhi sibe nesibabazo. Izingcezu ezine zinezingcezwana. Uma ufundisa thisha ungasho ukuthi izingcezu ezine zinezingane. Bese-ke zimbili kuphela izingcezu ezinganazo izingcezwana noma ezingenazo izingane, isibabazo nesihlanganiso. Ucezu olunezingcezwana eziningi yisichasiso, sinesiphawulo, isibaluli, inani nongumnini. Lezi ezinye izingcezu zenkulumo zinezingcezwana ezimbili ngayinye. Isikhanyiso sinesandiso kanye nesenzukuthi, isilandiso sinesenzo kanye nesibanjalo. Kungani sithi yizingane? Nanoma bengeke babuzwa kanjalo, bangabuzwa ngezingcezwana, kodwa-ke manje siyakusho lokho ngoba we want them to be able to imagine what we are talking about, and if we use parameters that they know, it becomes easier for the learners. But-ke ubatshela ukuthi sithi yizingcezwana ukuze abafundi bacacelwe kahle. Kufanele sizichaze izingcezu zenkulumo, sizichazisise. Ziyini izingcezu zenkulumo? Ziyiyo yonke into esiyibonayo. Ubonani kule video? Ubona umama, omunye athi ngibona uthisha. Leli gama elithi umama naleli elithi uthisha ucezu lwenkulumo. Womabili lamagama ayibizo noma angamabizo. Omunye athi ngibona imbali eluhlaza. Igama imbali yibizo. Igama elithi eluhlaza liyisichasiso ngoba liyabalula, ngakho-ke luwucezwana lwenkulumo oluyisibaluli. Ubonani? Ngibona umuntu wesifazane uhlezi egunjini lokufundisa nokufundela. Leli gama elithi umuntu liyibizo. Leli gama elithi owesifazane likhombisa ubunini, lingumnini. Igama elithi uhlezi liyisenzo, lingena ngaphansi kwesilandiso. Igama elithi egunjini liyisandiso sendawo, lingena ngaphansi kocezu olubizwa ngesikhanyiso. Igama elithi lokufundela negama elithi lokufundisa likhombisa ubunini. Lawo magama womabili angena ngaphansi kocezwana olubizwa ngokuthiwa lingumnini, olungena ngaphansi kocezu olwaziwa ngokuthi isichasiso. Usungababuza-ke thisha abafundi ukuthi babonani maduze nabo, bese-ke yonke into niyigagule ngaphansi kocezu nocezwana lwenkulumo oluthile. Okuhle ngezingcezu zenkulumo ukuthi
Izingcezu zenkulumo zenza umsebenzi othile. Yingakho umbuzo uma ngabe uthe ukujiya kancane for abafundi befal uye ubuze ngomsebenzi wocezu lwenkulumo. Umsebenzi wocezu ngalunye ususelwa egameni locezu. Isichasiso siyachaza, isilandiso siyalandisa noma siyalanda, isihlanganiso siyahlanganisa, isibabazo siyababaza. Isikhanyiso siyakhanyisa. Lulodwa ucezu olungawenzi umsebenzi ofana negama lalo, usobizo. Asisho ukuthi usobizo uyasobiza. Uyakuzwa nawe lokho, akushokeki. Ake sibheke umsebenzi wezingcezu zenkulumo siwuchaze kabanzi. Isilandiso siyalanda, ochaza ukuthi sixoxa indaba. Uma uthi uthisha uyafundisa, leli gama elithi uyafundisa liyisenzo, liyisilandiso, liyakulandisela ukuthi wenzani. Isichasiso, leli gama elithi isichasiso lisuselwa egameni elithi ukuchasisa. Ukuchasisa, ukuchaza. Ucezu lwenkulumo oluyisichasiso luchaza usobizo. Ake senze isibonelo. Uthisha okhuthele uyafundisa. Leli gama elithi okhuthele liyisibaluli, liwucezu lwenkulumo olubizwa ngesichasiso, liyachaza. Isikhanyiso siyakhanyisa. Ukukhanyisa, ukucacisa obekungacaci. Asenzeni isibonelo. Uthisha okhuthele uyafundisa. Okungacaci ukuthi ufundisa kuphi, ufundisa nini, ufundisa kanjani. Lokhu kuchaza ukuthi isikhanyiso siphendula imibuzo emithathu